babukele emakhaya simzweleni imida sithi namhlanje asinake nanti udaba likasisi usisi ungilethele udaba athi mzweleni imida nginenkinga la nginenkinga ka-anti manje sathi sicela usondele eduze ukuze sizwe kahle le ndaba le uthi uma uyichaze kahle sekukhona namakhamera sizwe ukuthi usisi yiphi inkinga nayo sizama ukumxazululela yona sibone ukuthi sihamba sifika nalo daba lakhe. Sawubona sisi. Yebo. Unjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Bengicela ukuthi usiphe igama, ubingelele nesibongo mase siyakwazi usidaba lakho siqala manje sithatha silibeka masamba nalo. Igama lami nguNosipho Agumede. Yebo Nosipho. Ekhaya nginenkinga ekhaya. Nginenkinga ka-anti. Ekhaya ngihlala nogogo no-anti. Ngangihlala nogogo. Ugogo akasekho emhlabeni. Sasala no-anti. Anti nengane manje ncane. And akafundi mina ngesikoleni. Angimani noma ngizothi akathandi angazi kodwa ngishiya nengane. And mina ngiyathanda esikoleni. Ngiyasithanda kakhulu isikole. Ukushiya nengane mhlawumbe akushiyela ukuthi uyigade noma Ngishela ukuthi ngigade njalo uma kufika ubaba wengane yakhe bayahamba noma bafike ekhaya bafike baphuze and ingane kuyafanele ukuthi seku-responsibility yami. Okay sithanda sami. Yena uyaba naso isikhathi sayo ingane noma mekushila ukushiya isikhathi esingakanani ukushiya imini yonke ukushiya nobusuku bakhona wenza njani mangabe eshila uhamba isikhathi esinganani nesikhathi yophuza? Uyahamba nane-weekend yonke. Mina kuyona le weekend le mina mengabe ngenza ama-homeworks yonke into yesikole kodwa ngisuke nginaka ingane yakhe nje. Ngisuke ngihleli nengane ahambe ngoLwesihlanu abuye ngomsombuluko futhi nakhona ntambama mase kumele ngesikoleni nomsombuluko ngiyahlupheka ngigcine sengingasayile nje nasesikoleni. Uma usubuyile esikoleni ekade kushiyene ingane mase nikhuluma senixoxa uthini igama lokuqala alishoyo kuwena liphi ngoba phela sibalekile isikole mebuya ukaphendula athini ukakubuze athini wena uphendula uthini? Into yokuqala angibuza yona uma ngingena nje endlini ngibuza ukuthi ingane yakhe idlile yini. Usuke engashiyanga ngisho ukudla usuke engashiyanga ngisho imali yokuthi sithenge isinkwa leso ukuthi siladlile usuke engashiyanga lutho nje. Into afika yisho ukuthi afika abuze ukuthi ingane yakhe idlile yini. And mangimtshela ukuthi alidlile uvesana athi hayi akanandaba nami. Ubuza ingane yakhe yena. Ngundaba yesikole akayikhuluma ukuthi esikoleni. Akasho lutho mangimtshela indaba ukuthi kumele ngiye esikoleni uvesana angibuza ukuthi mase ingane yakhe isala nobani mina mase ngiye esikoleni. Ukukhulume naye ngendaba yani mhlawumbe ukuthi ayise crash noma aqashuneni? Ngake ngamtshela nalokho ngamtshela ukuthi ngamyalela ukuthi khona omunye usisi ogada izingane lapha ngasesikoleni khona usisi ogada izingane wangibuza ukuthi yena uzoyithatha phi imali yokukhokhela ingane ngaphandle uma ukuthi mina ngizoyikhokhela ngizoyihambisa ngiphinde ngiyilande. U-anti wakho uyasebenza yena noma udla utshwala phela kwenzakalani unamatoha abambayo kwenzakalani ngempilo yakhe? Uyasebenza khona amatoha awabambayo mayihola yena wazi ukuthi kumele athenge utshwala nobaba wengane yakhe and ubaba wengane yakhe uhlala endlini uhlala kwindlu seceleni wondla yena wondla ubaba wengane yakhe. Useke wazibikela mhlawumbe izihlobo zakini ngalolu daba? Cha bengakazi ngize ngisho. Okay ukhetha ukuza kumzweleni imida. Yini edala ukuthi izihlobo ungayibikelanga lolu daba? Ngizothini ezinye izihlobo khona engazazi kodwa bake baxoxe ngazo. Wayekaxoxe ngazo ugogo angitshele ngazo angizazi kakhulukazi zakababa ke nje. Abangababa nje angibazi. Masuthi laba bakama nabo babe
babengasithandisisi nogogo. Yebo. Okay, ekudluleni kwagogo, iy'hlobo zike zeza ukuzonibheka? Zafika kanye ngosuku lomngcwabo. Bahamba baphinde babuya sebezolanda ezinye iy'mpahla ezayisale ngomfihlo. Abaphindanga babuya. Okay, Nosipho. Ama-social worker uke waxhumana nawo. Wazama mhlawumbe ukuwafonela uthole ukuthi usizo uyalithola khona ngoba lolu daba lakho lubucayi and isikole sibalulekile kakhulu. Ayikho into ongayenza ngaphandle kwesikole. Ukhiye wakho sesikoleni. Ngale kwesikole awuna future. Awuna future. Angisho ukuthi abangafundanga abanayo i-future bayaba nenhlanhla abanye. Kodwa ukhiye uzothola esikoleni. Ngoba kufanele uthole le language le kuthiwa i-English ezokwazi ukukuvulela iminyango. Uzofesa uthini? Uke wakhuluma nama-social worker ngendaba yesikole-ke nje ngibona konke okwesikole. Cha, bengingakaze ngizame kwama-social worker. Yini edala ukuthi ungazami kuwona sisi? Bengingasitholi kahle isikhathi ngoba njalo uma ngisekhaya ngihlezi nengane. Uma ngingabile ekhaya ngihlezi ngisesikoleni. Okay, if uthi ubungasitholi isikhathi, imizweleni imidi uyithole kanjani? Benginokubuka efonini, ngibuke imizweleni media, yabo ngibone ukuthi hayi bayabasiza nabantu. Nami ngabona ukuthi ngcono ngize lana-ke ngathola i-information, so ngisengenza la. Okay. Usisi wakho mase kuthiwa siyakuthatha manje sikufaka emotweni, sihamba sakusisi wakho noma sifonele ilanga sihambe sekusisi wakho. Kulula ukuthi simthole mhlawumbe njengoba umuntu ophuzayo, uyayazi indawo aphuzela kuyona noma uphuzela endaweni eziningi. Akukho lula ngoba hayi akukho lula. Ngiyaphazama ngithi sisi u-aunt. Yebo, hayi akukho lula ngoba khona ney'ndawo engibuye ngingazazi. Sometimes ubuye afike nabantu ekhaya nomunye ubhuti esingamazi uyabashintshanisa nje. And ubaba wengane akakwazi futhi naye lokho. Ikhona indlela mhlampe, okay, asokwenza kube lula. Uzosipha i-address ngoba uthi akukho lula. Wena ngoba uthi umuntu ohlezi esendlini, sizogada iy'khathi zama-weekend noma iy'khathi zokuthi isikole sesiphumile. Sizozama ukuthola usinike i-address simseshe. Masimthola sobe sesigibela phezu kwenu. Angeke aze akushaye kodwa maye ususifena amakhamera. Angimazi Umuntu onjani kubeni nolaka? ya unalo yena ulaka. Ya unalo kodwa angiboni ukuthi uyokangibeka isandla ngoba nogogo wayekamkhuze naye ngalokho. Ngoba sifuna ukuthi mase senzile lento mase sala wena uba nenkinga uyahlukumezeka. Ngoba into esifunayo thina sifuna inkululeko yakho. Asifuni ukuthi sethi siyahamba sekuthiwa awu uNosipho usale wa-abuseka, abuse u-aunt wakhe. Understand le nto? Yes. Ukuthi nihlala naye awusenabo abazali akusho ukuthi kufanele akuhlukumeze. Akanalo lelo lungelo lokuthi akuhlukumeze. Akanalo nje nakancane. Sithando sami ngiyakuzwa. Sizozama ngandlela zonke ukukusiza mama. Sizofika esiphethweni kodwa bekufanele ukuthi uye kuma-social worker. Kodwa sizoqala-ke manje silungise thina-ke. Asithembe ukuthi lizolunga. Ngoba wena usuthathe isinqumo usuqale ngathi. Ayikho inkinga nalokho kuyasijabulisa. Ngeke size sikushiye lingapheli udaba lakho. Sizoliqeda, uzohlala kahle, uzobuyela esikoleni sisi uzofunda futhi. Ngabonga kakhulu. It's all right manje. Yebo. Sizohamba ngasesikoleni. Yebo. Siyabonga. Babukele emakhaya. Nilizwile udaba la Nosipho. Lubhlungu kakhulu kancane. Ayikho ingane ekufanele ihlukumezeke. Lento ifana nokuhlukumezeka. Ayikho ingane
ekuthiwa mayihlale phansi ingayi esikoleni. Zonke iy'ngane efanele ziye esikoleni, zonke iy'ngane efanele ziyofunda. Uma uyihlalisa phansi ingane uthi ayingafundi, uthi ayibe yini in future? Uthi ayibe yini? Ihlale igade iy'ngane. Udaba laNosipho lidinga ukuthathelwa iy'nyathelo. Angeke sikwazi ukulishiya kanje, lungiphatha kabi ngumzali nami. Nawe uhleli lapha ekhaya, uma uthi khona ingane ubusuqalile uyihlukumeza, ngicela uyeke manje. Yeka, ngicela uyeke. Khumbula nawe uma kuthi unodaba lakho uhlukumezekile, sibhalele Simzoleni Media. Sizoza ngokushesha sizokusiza. Ayikho ingane esifuna ukuthi ihlale phansi ingafundi. Nezinye iy'nkinga onazo sikhona Simzoleni Media sizokusiza futhi uzosizakala. Sicela ukuthi usibhalele lapho. Ningasali-ke manje masambe. Cani silandele. Wakhathala amadolo akasavumi. Hey bo, kuyashisa sikhathele. Uright sisi? Yebo ngirathi. Siyaphila. Igama lami nguzama Beli. Ngiqhamuka kuMzoleni Media. Njengoba ngihamba noNosipho ungathuki Nkosi usihamba nabantu ongabazi. UNosipho la ungichazele udaba lakhe lokuthi engathi u-anti abahlalisene kahle kodwa akayithandi nenhlalo, ufisa ukuthi engathi ngalunga. Kodwa manje kuyamhlula ukuyilungisa yedwa. Wase yasibhalela thina Simzoleni Media ukuthi asizokulekelela ekutheni simlekelele ekutheni le nkinga abhekene nayo ilungiseke. Ukhala ngokuthi esikoleni akakwazi ukuya, u-anti umgadisa ingane ahamba yophuza. U-anti ubuya alethe umkhwenyana wakhe behambe naye aphinde amlethele ekhaya. Manje lokho kuyamphazamisa ey'fundweni zakhe, kanti ufunda u-matric grade 12. Ufuna ukuthi afunde kahle engaphazamiseki. Manje inhloso yethu ukuthi ilunge lento. Asizile ngodlame, asizile ngokuzolwa. Usisi kodwa ngoba ukhona angazikhulumela umuzi wesithando sami. Hey, mina ngiyazi lento enikhuluma ngayo. Awukuyochaza. Ukubona anti, yakhuluma anti ngizekuyalela ngoneni. Liwa lapha phezulu. Ngizekutshela ukuthi khona uneni engimaziyo mina. Ngizethi kumele utholele ingane uneni ozomgada nje kahle ngoba kugadwa nezingane eziningi lapha, ezincane, ezindala, konke. Ngakucela ngathi besacela bandla umise khona ngoba mina ngeke ngisakwazi ukumgada. Ngenza unyaka wokugcina u-matric, kumele ngifocuse ezifundweni zami esikoleni. And uma ngibuya esikoleni ngibuya late, nawe yazi anti, ngibuya late esikoleni u-matric. Ekuseni ngiphuma ekuseni kakhulu manje esikoleni. Ngeke ngikwazi mina ukuthi ngibele ngigadana nengane lana. Njalo imina, wena uyahamba uma ifika ubaba wengane awunandaba nawokuthi ingane ushiye idlile yini noma igezile yini, konke lokho kusuke kulele kumina. Uhamba nobaba wengane wena uyophuza utshwala, uyabuya uyangithuka lana konke nje. Ngakucela ngathi cela uhambe uye kuneni ufike uxoxisane naye ngoba vele na-anti amatoho uyawathola. Nami ngiyayihola i-grant, nengane iyayihola i-grant. Leyo mali leyo kumele uthenge ukudla ozowazi ukuthi kusinele inyanga yonke, kusinele. Kungabi bikho usuku leli sizola khona singadlile. Wena mase uyayidlela imali yakho le oyihola emsebenzini wakho. Kodwa mina eyami i-grant uthenga ukudla esizokudla sonke. Mase uthi ingane yakho uyithengile amapharishi yonke into nayo ukuze ikwazi ukulala ingadlile. Imake wengane yami manje usuzongitshela ukuthi imali ngiyisebenzise kanjani mina?
uhlangana naphi ney'mali zami ney'mali engiyitholayo uhlangana naphi nazo. Uyingane wena, fanele ulalele mina, fanele wenze into engiyishoyo. Manje uthini-ke? Uthi imali ngiyisebenzise ngendlela ekuthanda wena ngayo. Awuze ukungitshela-ke ngane yami lokho, awuze ukungitshela nje lokho. Le mali le eyami ithi mina ngizoyisebenzisa ngendlela ekuthanda ngayo mina. Awungitsheli ukuthi kwenzakaleni. Futhi indaba zesikole, isikole sani sona leso? Isikole sasitheni? Isikole kumele ushiye phansi indaba yesikole uhambe uyofuna umsebenzi khona uzokwazi ukulala udlile everyday nje ubusho. Hamba uyothola umsebenzi, umdala uma ungaka sisi. Ngeke phela nami ngibe ngimelene nawe nje. Ngeke, akukwazi. Khula manje uhambe uyothola umsebenzi, umdala kabi. Iy'mali zami awuhlangene nazo ukuthi ngisebenzisa kanjani. Oh, ngingangena usisi useqedile. Yebo. Okay, sithando sami, angazi mhlawumbe uma ungizwa kabi ungixolele yezwa, uzongizwa kabi. Kodwa angiboni ukuthi le language osebenzisayo i-right for ingane. UNosipho into ayikhulumayo ukhala ngokufunda, ukufunda ikona okubalulekile. Esikhathini samanje imfundo ibalulekile, imfundo iphambili. And into ayikhulumile uNosipho mina ngiyibona inomqondo, angisho ukuthi yakhe ayinawo umqondo ungizwe kahle. Eyakhe inomqondo le ayikhulumile. Ngoba ukhulumile wathi ukufunelile i-crash, lezo sithando sami. Ukufunelile i-crash. Okwakho ukuthi wena uhamba uyozwa i-prize. Futhi mangicabanga bungamthuma naye ayozwa yonke into ukuthi kuhamba kanjani, abuye azokutshela. Ukuze naye athola ithuba lokuthi angene esikoleni njengezinye izingane. Ngiyakucela sithando sami, cela ukuthi umlalele wenze lento ayishilo. Wesithi mina anginaso nje isikhathi senu, anginaso isikhathi sokulalela ingane. Ngimdala yena fanele alalele mina. Mangithi isikole akasiyeke, uzosiyeka ahambe ufuna umsebenzi. Khona ezozondla yena-ke nje befuna ukuthi kudliwe la ekhaya. Ngiyakuthenga mina ukudla, ngazi noma kanelisekini. Okay, sithando sami-ke uzongakhulumi-ke nawo Nosipho. Uzothula khulume thina. Cha uthi thina sizokwazi ukulalelana njengoba uthi awukhulumi nengane. Cela thina sikhulume njengabantu abadala sithando sami. And ngiyakubona ukuthi ulo auntie lo semncanyana. Ngicela uzoba naye understanding. Okay, sithando sami. Awuboni dala ukuthi mhlawumbe lento kuzomlimaza kusasa mangabe ehamba eyofesa ngoba ukhala ngokuthi ufuna ukufunda. Kuzomlimaza kusasa. Mhlawumbe ngenzeka ukuthi udokotela lo. Bengicela sithando sami ukuthi makukhona nawe lo ubona khona ukuthi uyampintsheka mhlawumbe le mali incane. Sizama iplan yokuthi kube khona enye indlela esingenza ngayo noma mhlawumbe mina ngikulekelele emalini yakho uma ungenankinga ukuthi okay asenze kanje kuze kusala imali engana secrash ungangizwa kabi. Wesisi shuthi wena ngamanye amazwi uthi imali yami ngiyisebenzise ngendlela ekuthanda ngayo wena. Angishongo kanjalo dad. Uthi kwenzeke njani? Ngenzela ukukusiza mhlawumbe ngenza wonke ibudget ishaye sabantu. Nami ngingishaya inkosi yami. Mhlawumbe ngenzeka ukuthi ngikulekelele lapho ukuze kusala imali yasecrash ngoba into esikhala ngayo ukuthi ingane efanele iye crash yona into ebalulekile leyo. Kuleka ibudget ayingishaye inhlobo. Shuthi nina manje ithi ingane ngihambise kuye crash bese ngiphuzane ke mina. Ngenze njani? Ngenze njani ngihlale ngingaphuzi mina ngihlaleke mina iweekend yonke ngiqhumulezane nalo buso obudala kumele abe biyosebenza. Ngenze njani? Kumele ngihambe imali ibobuka nje nawe leyo mali ezo westec. Ekhona umuntu ongahlala naye ingane kumele ngihambise ingane le crash imali yo westec. Kumele abe ngihambe ngematsholeni. Hayi ngisona ngingibhedela nini? Ngisona ngingibhedela. Mawukuthi ayikho enye into enfuna ukuyisho. Masithanda sami ungahambi. Asikwazi ukuthishiya lo daba ningalungiseka. Asikwazi sithando sami. Bengicela kube khona enye indlela esingenza ngayo dala. Mhlawumbe sikufunisa umsebenzi omunye mhlawumbe ongconywana kunalona. No dala senzela ukuthi imali mhlawumbe ngenze ukuthi la uhola imali encane yabo ingakho ungakwazi ukufaka ngane crash. Senzela ukuthi mangabe sikuzamele amanye amatoho angcono azoholela kangcono ukuze ingane ihambe ye crash. UNosipho ahambe esikoleni ngoba ngenzeka ukuthi ukhona onda kanjena nje imali oyihola incane sikhona thina simzoleni mide sizokuzamela nomsebenzi ongconywana not ukuthi uzoza kuthina kodwa sizokufunisa umsebenzi ozokwazi ukuthi uyisingane crash. UNosipho akwazi ukuya esikoleni ngoba into esifunayo ikusasa lika Nosipho. UNosipho mase sefundile uzokwazi ukuthi abuye azofundisa ingane yakho ofundayo nengane yakho nawe ngeke uthande mangabe kusasa isihlukumezeka. Angisho ukuthi uyahlukumezeka kodwa kubukeke kanjalo isihlukumezeka egadwe ingane nayo sifuna ukuyibona ingane kusasa iwummeli. Nawe mali khona ithuba usengabuyela esikoleni futhi. Mase uyabuyela esikoleni eyami ingane ihlale nobani. Iyona into esidinga igayo kuleyo sisithi. Iyona into esifunayo leyo. Westec ihambele ke crash. Anginayo nje leyo mali. Nangu khona uzohlala nengane. Sithando sami ngiyacela. Ngiyema lapho. Ngiyacela baby. Mawukuthi leyo msebenzi uzongilethela imali eningi ukuthi ngithenga utshwala kulungile.
Sise ngicela sikubeke eceleni utshwala. Angisho ukuthi ubu-wrong uyezwa. Kodwa sikubeke eceleni okwamanje. Asikhulume ngalokhu okwamanje. Lokhu kwase-crash nokuthi uNosipho e-crash. Aye esikoleni. Yazi mina ngijwayela kabi. Nosipho uzoletha abantu la namakhamera lawo omzulwini bantwana nizoletha amakhamera nizongikhulumela umsangane. Nizongikhulumela amasipha la nokhuluma ningazongijwayela kabi nina. Sano sami. Ningazongijwayela kabi lento eniyenzayo. Ima sis. Nodlame vele. Sidalwa nje vele nje. Khululeka soyilungisa lento le. Wenzani pho? Wenzani baleka? Sukuma. Baleka. Ungaphinde ubhadele ekhaya. Hamba nganya ngiyakukhulula. Kodwa ngiyazi ukuthi uzobuyuzela. Ila impilo yakho. Babukele emakhaya njengoba nibonile ukuthi isimo sahamba safika lesifike khona. Anti kaNosipho washo ukusiqeda nje ngenduku nje sithi nje washo ukusiqeda ngamanzi saye saphuma sibaleka lokho bengeyona ke inhloso yethu. Asifisi ukuthi kuphele kanjalo. Okwenzekile asithandi kuphinde kwenzeke. Kodwa esizokwenza manje kusukela la uNosipho kumele ahambe kuma-social worker simsize simlekelele kuyo ama-social worker ngoba ayikho ingane efanele ukuthi ingafundi. Ayikho ingane ekuthiwa fanele igade enye ingane yakubo noma enye ingane ka-anti kasisi iyeke isikole. Isikole sibalekile. Ngaso sonke isikhathi fanele kube khona indlela enenza ngayo ukuze izingane zingagadani zodwa zingafundi. Kubi lokho ukuthi ingane engafundi. Mhlambe nawe uhlele ekhaya mntanami unenkinga yokuthi awukwazi ukuthi ufunde ngenxa yokuthi umzali ukugadisa ingane noma ngabe yiphi inkinga obhekene nayo eyenza ukuthi ungayi esikoleni kakhulukazi nje okwesikole. Sicela ukuthi usithinte esimzolweni imida sizokusiza ngalelo daba. Wonke umuntu simdinga ejabule la emhlabeni. Akekho umuntu esimfuna ukuthi simbone ekhala. Nosipho soqhubeka nodaba lakhe. Ngesimnyeke kanjalo simfuna ukuthi efundile. Sifuna ukumbona kusasa eyilento afuna ukube yiyona. Sizoba siza kahle kahle bonke nomndeni ngoba asifuni kube khona oabusekayo kubona bonke. Sifuna konke kube kuhle. Cela ningakhohlwa like, comment, subscribe Mzolweni Media. Siyanithanda sizonilethela inhlelo njalo nje. Salani kahle. Okay, yeah. Ngisho lokho kuphela noma? Okay. Asikukhuthazi ukuthi abantu basebenzise imali yegrant idingo zabo. Ikakhulukazi ukuphuza utshwala ngemali yomntwana yegrant yophuza utshwala kubi kakhulu lokho. Kube sikukhuthaza uma ukuthi uyakwenza lapha ekhaya sicela ukuyeke ngoba sizotheleka simzolweni Media and mase sithelekile kuzoba kuhle. Angeke kuphele nje kamnandi. Sicela niyeke lento yimbi.